Ngisukuma nokunibingelela nginihalalisele nonke eniphumelelile ukuthi nikwazi ukuthi nize njoba sizofihla umntakama namhlanje. Ngithi nizisizile nakwazi ukuthi niphumelele namhlanje ngoba kule ndawo yakithi akuvamisile ukuthi sibe nemingcwabo ewuhlobo oluphambili kakhulu. Besihlale sibabona ke abantu omakhelwane behanjelwa abantu bengcwaba. Sisho sithi mhla kwashonwa la ekhaya siyobatshengisa ukuthi umngcwabo yinto enjani. Kusho ukuthi ke umntakama mina ngezwe kwifone ukuthi akasekho. Ngithathela nje i-iPhone 6 yami ngithi ngiyicheckela WhatsApp ngoba le enye ifone kangikade ngikhuluma nomngani wami ngine international call and kwi-iPad yami ngangihlalele nje ku Facebook. Hayi ke mangithi ngiyayithatha i-iPhone 6 hawu umntakama akasekho. Into yokuqala nje yangifikela ngathi oh my god engabe sizokwenza njani nge-Range Rover yakhe. Kwasho ukuthi ke uNkulunkulu wangibusisa ngendoda enhle, indoda enomqondo futhi indoda engithandayo. Ngathi uma ngimtshela umkhonyana wami wanginika ikhiye zakhe wathi angithatha iMercedes yakhe ngiphuthume ekhaya ngoba iMercedes yakhe igijima kakhulu kune-Jeep yami. Hayi ke mangifika ke ekhaya kube ukuthi hayi sekufanele siqale amalungiselelo. Njoba nibona nje kuhle kangaka, we only had 1 week to prepare for all of this. But ke kwasho ukuthi ngoba vele sabantu abangaswele sakwazi ukuthi sikhiphe imali eshisiwe, siqashe abantu, sibize abantu njoba nibona nje nasemnyango kudilike igoli, kudilike ikapa, ayikho number plate engekho khona ngisho imoto evela koMpumalanga. Basihambele labantu. Nomakhelwane bazongifakazela ke kuyaqala endaweni yangakithi ukuthi kube nomuntu ozongcwatshwa ngebhokisi lensimbi. Kuyaqala ukuthi kube nomngcwabo osohlobeni oluphezulu kangaka. Ingakho ke ngithanda ukuthi ngithathe leli thuba nginibongele nina enikwazile ukuthi niphumelele ngoba angazi kophinde kuthathe isikhathi esingakanani futhi ukuthi kule ndawo sibe nomngcwabo ophezulu kangaka. Ngibonge ke nazikhulumi esibe nazo namhlanje. Abanye mhlambe bazomangala ukuthi indaba engekho okhulumele omakhelwane. Akekho ke umakhelwane okustandard sethu la ekhaya kule ndawo. Ingakho ke udadewethu nje ekhulunyelwe abangani bakhe baka Facebook ngoba ibona abantu abaze babe kwiclass lakhe. Sengizocela ke ukuthi inkonzo njoba isizophuma sizohlangana ke ekhaya kunamamaki ekhaya ke sinomuzo omkhulu abakwaziyo bayazi ukuthi sinama dining room ayi2. Ngizocela befundisi bayongena ema-dining room endlini, tables will be ready, zonke izinto ezobe seyibalindile. Ngicele bonke abama-graduates bahlale kule maki engasekuqaleni enama-aircon. Bese ngicela bonke ke nje abanye bahlale kule enye imakina khona izobe zikhona zonke izinto. Bese ngicela labafana abebekade bemba umgodi behlinza nezilwane ukuthi bangangeni kwimamaki, bangangeni nasendlini, sizobalethela izinto zabo ngesithebe emnyango. Ngiyabonga bazalwane. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.